Kunezinto la engifuna ukuthi ngiyicacise. Yebo, kuyazi ukuthi ngihlale ngiyiphosta kodwa ngithe namhlanje ake ngivele abantu babone mina uqobo lwami bangalokho beqagela bengigeza. Kunento engifuna ukuyicacisa la ukuthi uma kuthiwa umuntu unedlozi akushiwo ukuthi into ekuthiwa idlozi into eyodwa. Idlozi lihlukene ngey'gaba ey'ningi njengokuzalwa kwabantu emindenini eminingi ehlukene, akusoze kwafana. Yingakho-ke ukuthi kufanele ukuthi umuntu uma elapha umuntu agxile kakhulu emaphusheni alowo muntu esuke efuna ukumelapha, asebenzisane naye, angasebenzisi ukuthi mina ngiyazi umuntu uma enedlozi ulashwa kanje. Kusuke kufanele usebenzisane nalowo muntu ofanele umelaphe, wazi amaphupho wakhe, wazi ney'mpawu ezenzeka kuyena ukuze uqondisise kahle ukuthi inhloboni yedlozi elikuyena nanokuthi wena yini nani efanele uhlanganise ukuze usize yena. Kubalulekile ubudlelwane phakathi komuntu olashwayo nomelaphi. Futhi ukuba nedlozi akusho ukuthi usuyogqokisa komunye umuntu okumbona egqokile, naye ugqoke ngendlela edingwa yidlozi lakhe. Nomunye ugqoka ngendlela efunwa yidlozi lakhe. Hhayi ukuthi umuntu afoselelwe ugobela wakhe ukuthi ngoba ulashwa yimina gqoka kanje. Cha, ngisaphinda khona lapha ekutheni kubalulekile ubudlelwane nokusebenzisana nokulalelana kwamaphupho nezimpawu ngoba amadlozi ahlukene. Ngiphinde ngingene kule ndaba le yokuthi umuntu kuthiwa uzalwe embethe nokuzalwa wembethwe, into ey'mbili ey'hlukene lezo. Ukuzalwa wembethe usuke uphakathi kwiveli yakho ozalwa nayo. Before kufike kuwena mawuphuma kumama wakho, kufanele kugashulwe yona iveli yakho le. Bese kube khona ukuzalwa wembethwe. Lapho usuke ufike unesithunzi somuntu wakini ongasekho, okuwuyena ofisa ukuthi uzophila impilo efiswa uyena la emhlabeni. Kangangoba nezenzo zakho emhlabeni zizofuza ezakhe. Nasebusweni futhi kuyenza ukuthi kufuze yena kuze kusho abantu ukuthi kwavele kwazalwa ubani, besho umuntu ongasekho emhlabeni, abantu abadala akabazini. Ukwembathwa-ke lokho, noma ngesinye isiZulu singathi wengamelwe isithunzi somunye umuntu owakwaba khona vele kini. Lokho usuke uzophila nje ey'nyaweni zakhe, usuke uzophila impilo ethandwa uyena lowo muntu ongasekho, futhi usuke uzophilela kahle kahle, usuke uphilela yena ngomzimba wakho. Lokhu-ke okuzalwa wembethe, njengoba sengingachaza ukuthi usuke uphakathi kwiveli. Into ey'ningi ezenzeka kuwena ukuthi uloku utshelwa ukuthi unenhlanhla kodwa wena awuyiboni. Utshelwa ukuthi wena wazalwa nomnotho kodwa awuboni. Inkinga isuke isekutheni leya ngubo yakho wazalwa uyimbethe yaphatheka kanjani mhla ufika emhlabeni. Yabikwa yini emsamo ngoba noma bekuthiwa wena ucelani unankingani, ushiselwa yona kanye nempepho kukhulunywe ngayo ukuze izinto zakho ziqaqeke. Bese kube ukuthi-ke uma kwenzeka isiphela lapha emsamo kusetshenziswe imbuzi ukuze itholakale umhlwehlwe wayo, kube uwona oqhubeka la kugcine khona yona. Kodwa uma ingabekekanga kahle noma yathatheka ngesandla mhlambe sokunxele, angithi mhlambe nje yalahleka noma khona owayithathayo, lapho-ke sekudingakala ukuthi ngoba vele amandla ayo akaze akusebenzele, sekudingakala ukuthi-ke kusetshenziswe izinto ey'thile ukuthi kulandwe amandla ayo, ithwetshulwe ibuyele kuwena. Lapho sekuzodingakala ukuthi kusetshenziswe ikhandlela eli-blue, kuzosetshenziswa ikhandlela elibomvu, nemithi ethile okuwumsebenzi wabo wokugobela nokuthi bakwenze. Nemithi ethile ezoshiswa nenoni lenkukhu, kuthathwe inyongo ifakwe kulowo muthi osuke uzowudla, osifana nokuthi igobongo ozolidla isonto lonke u-5 days, ukuthi ubuyise la amandla engubo yakho. Kuphinde kuzoba igazi layo leyo nkukhu le esuke isetshenziswa lingene nalo lapha emthini, ugeze ngakho, uphalaze ngakho kubanda, ukuze ubuyisele amandla engubo yakho kuwena.
ngoba ngakhathi kushiswa leliya noni nale mithi uyakhuluma wena mnikazi wayo, kukhanya la makhandlela, uyibize uyimemeze, usho ukuthi umngqwambo wami mawubuye ney'nhlanhla zami nayo yonke impilo engangidalelwe yona emhlabeni, ukuze izinto zakho zilunge. Ngoba uma ungalungisile yona, ngisho umuthi awusebenzile, uthi uzame isiwasho sikusebenzele kancane sijike, uye kumuntu obatshazwa ukuthi ave sebenza lwami, wena nefike ukuthi kancane kuvaleke, bese uthi hayi mhlawumbe inyanga ayisebenzi bashacimana. Kanti inkinga ilapha, wena phela njengoba wazalwa wembethe usavalelekile, akukho lutho ozosebenzela ungakavulelwa leya ngubo yakho, noma ungakabuyiselwa amandla ayo abuyele kuwena. And uba ney'mpawu-ke wena muntu osuke uzalwe wembethe-ke, njenganokuthi amehlo akho lokhu ubona engathani nolwembu, yingoba phela wena usavalelekile vele kuleya ngubo yakho. Ukuthi usumdala kanganani uyaphila emhlabeni, kodwa ngokosiko nangokuzalwa usaphakathi kuleya ngubo. Ayikho into elungayo empilweni yakho, konke lokhu ekujika la kokuthembisa athi kuyalunga, lokujika nje eduze. Ungabizwa emsebenzini kuthiwa uzokwenza interview, ushortlistiwe, jiki utshela uthi hayi bekufana kwamagama ney'bongo. Izinto ezenza labo bantu-ke la, uthothi wena uney'khathi zokuthi uvele uphathwe ireshi esithubeni, uxebuke nje isikhumba sakho, ube nayo nokuxebuka, uzizwe ngathi nje ukuthi uyahamba endaweni obona cha la akufanelanga ngaba ngoba kunolwembu. Even emall phakathi uzwe ukuthi hayibo la ngibamba ulwembu, usabathe uyalususa lutho alukho, awuluboni awulubambeki. Isayini leyo yokuthi wena awembulwanga noma awulungiselwanga ingubo yakho ukuthi wazalwa wembethe. Ebese kuzoba ukuthi ngelinye ilanga uyovuka umzimba uzi cha, khona lento engibhanile engazi ukuthi ngibanjwe yini, ngathi nje ngiroundelwe nge-shrink wrap, ngibambekile nje, uze usuka liqaleki, awuyazi into ekubambile ukuthi yini, usabathe ukuthi ivuka ukuthi lala. Yiyo le ngubo yakhe ekubambile, iyakukhumbuza ukuthi awukaze ungilungise. Okwanamhlanje ngicela ukushiya lapho, ngokunye nangokunye soloko nje sithinta ey'ntweni zonke nje ezikhona ezenzekala kubantu abasuke beney'nkinga zedlozi nomsamo. Sibonge.